Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kube nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lohlelo sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. So today ngivakashela uma azongichazela kabanzi ukuthi ithini imfihlo yakhe. Sawubona. Yebo sawubona ma. Unjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. So umama ubuya kuphi ngokuhlala? Ngibuya eMlazi. Mlazi. All right. So ithini imfihlo oze ngayo namhlanje? Kusho ukuthi imfihlo yami ngomunye unyaka ngajola nobhuti oshadile kodwa ngingazi ukuthi ushadile. Wayekufihlela? Wayifihla. Okay. Wahlala zifaka isandla ephaketheni. Efihle ring. Kusho lo bhuti lo sahlangana naye eJobheni. Kusho ukuthi lo bhuti le athi angimniki nami. Kusho ukuthi le nhlobo engithandayo kabantu abamnyama. Ayike siloku sifonela aze afike silosixoxa uzegcina hayi sandaneke. Kusho ukuthi njalo afibuye emsebenzini adlule endlini yami imphelezele. Into engangiyinothisa kuyena ukuthi njalo bengihaga. Wayefuna ngima ngaphambili bese angihaga afike abuyisele izandla ngemuva ehlezi bethi izandla. Ufihle iring. Ufihle iring. Benganjalo ifake ephaketheni isandla. Usho siqhubeke lento esithandana. Bona usuku angivakashela endlini yami. Alale. Ebusuku besilele besingalali. Vele ngithi kunomuthi empedeni wami. Isimuthwalo. Athena hayi. Shuthi labangani bakho ngoba yena mina ngiphuza. Yena wayehleli nabangani bami abaphuzayo shuthi bephuza. Athi hayi shuthi labangani bakho laba abekho right. Shuthi bafuna usixabanisa nje. Kunomuthi onjani empedeni? Muthi nje umuthi osulu. Okay. Nje. Bayasho basithakatha. Ayike. Ngikuqoqo lo muthi ube ufaka ithishu. Ngithi mina lo muthi ngizobeka wangifuna ukwazi wami. Athi hayi ungawubeki ulahle. Nini nesikhathi singanani manje nindawonye? Sokuphela 3 months. Oh, 3 months, okay. Kusho ukuthi ngithathe ngifaka emgqonyeni. Ekseni. Kusho ukuthi bese egeza. Akhohle ukukhuluma iring. Ngithi hawu. Lo muntu ufaka iring. Ngithi ushadile wena. Athi hayi. Bayabasho njalo bebona ufaka iring. Still akavumi ukuthi ushadile. Manje u3 months wonke awubona ushadile? Ngendlela wayifihla ngaso sengikubona. Wayelala endlini yakho? Wayingalali. Awusuphela 3 months vele engalali endlini yami singavakashelani. Ebusuku uyakwazi ukumfonela? Hayi angiyena umuntu othanda ukufona ebusuku mina vele. Oh, okay. Ngoba nami ebusuku ngithanda ukufonela ngoba mina nginobuthongo lokuvele ngibhede bengikhuluma. Ngakutshela ukuthi angisakufuni. Ngifuna sengikhohliwe. So nje alento ngamafoni ebusuku ngiyithanda. Manje yena ngokwakhe uthi uhlala nobala ehlala khona? Wayethi uhlala nezingane zakhe kuphela ngoba ihleze ekhuluma ngazo njengengane zakhe. Uyayithanda ingane zakhe. Manje akukho wena ufika ukuthi uhambe uyobona la ehlala khona? Engitshela south number usuhlala ngoba ngangisahlala ngamakhutha lesikhathi. Ngolunye usuku edrobheni ngigibele taxi ngibona nomusisi lo sisi uhleli duze kwami. Kusho lo sisi nje mina ngilomuntu okhululekileke. Sikhuluma sizwane sihleke. Abona nje bexoxa indaba exoxa ngengane zakhe. Ayi yithi mina nangikhuluma nakwesibula lo. Iyafana inkulumo. Iyafana inkulumo. Abone nami ngendlela esengikhuluma ngayo sengifuna khipha indaba kuze ngibone ukuthi hayi uyena ngempela. Hawu ngithi khona into engayibuzayo nje ezozithi asho igama lakhe ngoba ngase ngizwile ukuthi khona intombazane engayibona emcimbini omunye sesiyabona. Athi hayi bona ushadile. Igama lomfazi wakho uthi bani wakasibani bani. Besho ubhuti lo thandana naye. Kusho ukuthi lo sisi lo alisho igama lakhe. Ngithi yena ngempela osiyami. Nendlela sasikhuluma kamnandi ngayo sixoxa kamnandi ngayo akazi ukuthi mina ngithanda indoda yakhe. Yabona into vele ngiphatha kabi nje. Ngiphatha kabi ukuthi lo muntu ungifihlele aboko manje sengathi mina manje sifeye bengqwa amadoda abantu kanti nami bengaziki. Manje nje indlela aqoqa ngayo like umuntu oshadile uyambona kodwa nkosiyami. Yena we kanti umuntu onjani lo? Awumbone lo ushadile. Hayibo. Awumbone nje. Emotweni yakhe ayikho mhlambe ama slippers abantu besifazane owaficayo ibuko amacici. Imigebengu enkulu. Nami ngihamba ngeBM angaziqonda ukuthini. Okay, ngicela uqhubeke nendaba kwenzakalani? Kusho ukuthi ke
ingiphathe kabi le nto ukuthi ayibheke ngempela uyena umfazi wakhe and ukhululekile uyathanda ukuhleka sengiyayimagina nje lo muntu o-right kanjena mina ngithanda indoda yakhe kusho ukuthi ngimfonele ngimtshele ukuthi ngicela siyeke thandana ufonela ubhuti-ke manje angayi-understand loo nto yabo khona angimthanda kodwa abona lento kukhona isikhathi ukuthi umuntu umtshele umyeke nje noma uze usiyamthanda obuwenzela ukuthi iy'nkinga ezizovela kusasa hayi wathi hayi ayikho loo nto yena akavumi namanje ukuthi ushadile hayi ngomunye usuku afike ngingekho kuthiwa ufike nge-BM elisha ebuhlungu hayi ngivele ngibona ukuthi abone uze umoya wami ukhululeke ngingamboni naye angisuke ngithuthe ngimlazi yabo kuze lento yakhe iphele kahle ngoba kahle kahle ngihle lento yami manje usuku nosuku uyakulandelela uthola ama-miss calls akhe uyaku-check-a ngisho ukuthi ngenza bona afike ebusuku nje mina angikhululekile yabo mina ngithandana naye kuphela ngikhululekile yena ushadile kodwa sezacabanga ngisho ngifaka umuthi ukuthi umuthi wezizwe umuthi omubi kanje ukuthi ngikhulume ukuthi bengenzani nobani ngisho usangithembi kodwa futhi yena ushadile abona ukuthi umuntu oselfish kahle kahle manje njengoba engavumi still ukuthi ushadile uyakubheka-ke manje uyambalekela kugcine kungakwenzakalani ngagcina phela ngibalekile ngihamba ngohlala emlazi kuzithi singatholani ngashintsha inamba till today akazi nokuthi washonaphi ngambona kusho ukuthi mina imvakalo ngathola indoda eyangilobola kodwa sagcina singashadana kusho ukuthi le ndoda yayinazareth kusho ukuthi uma ngiyaye mina ebuhleni ngifike kusho ukuthi ngangiyonikela nje ngithi bengithi nayo le ndoda inezinkinga angathi akusahambe kahle empilweni yayo umbone ecaweni sontweni futhi lo nkosikazi wakhe ngathi bebephuza bothu benenkinga nje umndeni owazi nathi ngiyaphuza umfazi wami ngimthanda njalo benenkinga kanti phela wayehlaze thina ngiyeza mkhonza umuntu yena ashacima enezinkinga wathi bethi kunjani yabo nje ngabona into eyiyona vele ngajabha ngagcina ngashongo lutho nami ngazihambela kanjalo manje into engishisayo ukuthi umfazi wakhe ngoba umuntu o-right ubona ukuthi umuntu ophila nabantu ongenankinga yabo nje le nto engayenzayo mina ngingazi ayingiphathi kahle kwayimina futhi kwayimina ngingize ngiyithande so ufuna ukuconfessa kubani unkosikazi uthini kuyena ngimtshela ukuthi ngangajona nomuntu wakhe ngingazi ukuthi ushadile efihla but awucabanga mhlawumbe ukuthi ingcono vele uyiyeke nje le nto why ufuna ukuconfessa hayi ufuna ukuzihlanza ngifuna nje ukuyihlanza igama lami ukuthi angiyena umuntu oqhoma amadoda ashadile ingoba kangingazi ukuthi ushadile ubhuti lo and futhi ngingathothi akusimina oqala yabo lonto ngingathothi baningi abantu abenza le nto bona bathi yabo noma bani utshethu yena kani sibaningi abona ehambe yenza lento ethana nabantu besifazane bese afihle ukuthi ushadile so nje abantu besifazane abaqapheli ukuthi kunabantu besilisa abayigebengu ongafihla bayafihla futhi iningi vele bayafihla manje abantu besifazane abasilisa ukuthi bashadile ingakho nje umuntu wesilisa nje uboqale nje umbhekisisa kahle before ufake kuyena asike sizame ukumthinta umama sibone ukuthi somthola mase ethini Hello? Sawubona ma unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami ukhuluma noSitifuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Singakhona ukukhulumisana? Yebo singakhuluma sisi. Alright, ukuhlelo esithi sikhipha imfihlo. So kunoma awufikile la studio ucela ukukhulumisana nawe. Bengicela nje umuphi isikhathi. Oh, okay. Alright. Cela ubeke ku mic. Sawubona ma. Ngiyaphila.
Ngisho ukuthi nosisi lo mina usisi lo wakathandana nomyeni wakho. Kodwa sisi ngangingazi ukuthi umyeni wakho ushadile. Ngangingazi umyeni wakho ukuthi ushadile. Wayifihla azafaka iringi ephaketheni. Hayibo. Noma Umusebe wangishithela. Yebo futhi mina ngeke ngagibela nawe etaxini. Ngabona ukuthi wena ngendlela sasikhuluma ngayo kodwa mina ngangakutshela ukuthi wena. So lento ingiphatha kabi. Ukuthi ngoba ngakubona ukuthi umuntu oright kodwa manje umyeni wakhe uyachitha. Na ukuthi njoba ngikhipha lemfihlo ngenzela ukuthi umazi ukuthi uhleli nomuntu onjani. Nanokuthi mhlambe lento ayenzile kumina akayenzanga kumina kuphela. Mhlambe vele Uthe wakwagibela nami, ugibelaphi nami? ngangigibela edorobheni siyaka makhutha. Wena lo ohlele eduze kwami isixoxa nawe. Sihlele backseat nje. Sikhuluma nje sihleka ngaze ngehla lapha ya. Nendoda yami. Phela ngangazi wena ngazwa inkulumo esixoxa ukuthi wena unkosikazi wakhe. Yabona sisi lento ekhuluma inyusela ngeBP noshukela nayo yonke into. Ngiyakucela nje mntama. Mina ngingazi. Manje ngizokhuluma nobaba wengane mangifika ekhaya ngoba kwamanje ngisengiphethwe yikhanda. Mina nje manake sisi. Mina ngingazi. Ngangeke ngimqome ukuba ngangazi ushadile. Uyena owayefihla. Ngoba ngisho nje ukuthi wona khululeka. Senginikele iBP sengaze ngishayishe nayo imoto la. Khululeka wena mina ngizofika ngidile naye endlini. Okay, ngiyabonga mina ngicela nje ungithethelele ukuthi nje ngize ngithi ngiqoma umyeni wakho kanoshadile uyafihla. Nami bengathi boyfriend yami. Hayi ayikho inkinga sisi ukusho kwakho nje ukhombisa ukuba umfazi oqotho right ayikho inkinga. Ngiyabonga ukuthi ungazisi. Ngizodila naye lo mina mangabe ngifike endlini. Okay, ngiyabonga. Okay. Hayi ngeke. Ngiyambona nje ukuthi ujahile asafuna ukwakuza ukuthi ufuna ukuthini. So nje how do you feel? Usushilo ke manje, usu right? Sengiright sengikhulekile ngoba sengikhiphe lento ngaphakathi. So wehlile Nje umthwalo. bengifila bed ukuthi ngumuntu osifazane uqoma abantu abashadile ekubeni ngangazi. Mina ngithanda ukuhlungumeza umuntu osifazane. Ngoba nami ngisazoshada ngibe nalonkinga abalonto. Into oyenza kumuntu ekhamba ngibuye. Iyabuya. Kuba buhlungu kakhulu bengabi nanto oboyenza. Mina ngangani inhloso ngangazi. So what if umama lo uyakufuna kuthole and nje azame nje ukuxakazisa? Ngeke aze ngixazise. Lo muntu umuntu angangaxoxa naye nje. Uyabona ukuthi akayena umuntu oxakazisanayo. Umuntu oright. Nanokuthi phela ngimtshela isizathu ukuthi ngangafika inhloso yami ngangazi nani ukuthi ushadile. So nje. So mengenzeka ubaba abone le video le ungafisa ukuthini kuyena? Ngafisa ukuthi webaba hlukana nokuqonywa unomfazi. Hlukana nokudlala abantu besifazane udlala ama feelings zabo. Ngoba mina ngithi nami ngiyitshethe boyfriend nami nginethemba. Kanti indoda isishadile. Nalo udlala ngayo wazi ukuthi umthembi le ndoda yakhe kanti uyaqonywa. Yabo lonto nje akayiyeke lento ngihambe jona. Akabe ubaba nje abeqotho. Ungathini uxwayisa omunye umuntu osifazane ekhaya ngokuqoma umuntu angamazi? Hey abantu besifazane engathi boqoma umuntu ngaqala umazi kahle. Ubheke impilo yakhe. Uqome nje. Ngaqala umazi umuntu umbuke kahle. Nanokuvakasha futhi engathi nje ungaqala umuntu osilisa. Akunankinga. Umuntu osilisa ngaqala umazi nje. Ungasheshe umvakashele. Ukuze ucheck into enjalo ukuthi nje uyisimo esinjani. Ukuze bekucaca ukuthi hayi akuhambanga kahle usheshe uphume. Sheshe ubaleke. Siyabonga kakhulu usivakashela kuhlelo lethu. I just hope usukwehlisile bekade ukuphatha kabe enhlizweni. Hayi nami ngiyabonga. Sengikhiphile lento ebengiphatha kabi. Bantu besilisa siyazi ukuthi inhliziyo zenu zinamagumba amaningi but musukufihla mesuthathile bakithi intombi mezokuqoma iqome nje yazi kahle ukuthi ushadelwe kube ukuthi yona izingenela kumuntu owaziyo kodwa hayi ukuthi ingene ngephutha lokuthi akazi intombezana itshela ukuthi wena usingle kanti wena uthathile. Yacabanga nje zonke lezo inxushu ichitho nani sivikeleni bakithi njengoba nithola nithi niyasithanda siboniseni ukuthi niyasithanda ngempela. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngithanda kakhulu. Bye. Is there black
high.